Sanibonani, senibingelele egameni laJesu. Igama lami nangoJumbo. Mabhinca, nginizwile ukuthi nithe nifuna ingoma siyenze iphelele. Ngicela nje ukunizwisa omunye atshene omunye, omunye atshene omunye ukuthi umunye uthe ingoma yodumo iyeza. Ngicela ukunizwisa nje kancane amazwibela. Kuthiwa amazwibela ngithi. Yeah, sure. Ngicela ukunizwisa amazwibela, ilanguage yamabhinca le. Ngicela ukunizwisa amazwibela ukuthi yini esiyiphekile. Ngihamba nogqiba-ke la. Bathi ugqiba umuntu eshinga insizwa le ayishaya bhubhisa. Nizobona kodwa ithini ke ngiyiqale ke le ngoma. Asiyidlale. Asiyidlale. Yewena nkulu namanga, namanga, Yewena ngisu namanga, namanga, Yazi namanga, namanga, insizwa mina mkhulu ayeka. Yazi lophuthu namanga, namanga, Yazi lo mshithu namanga, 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 Kuyivale. Kube asibanike into yami. Asibanike into yami. Zizahlangana phezulu longizwe alishayeka ngokuzithi. Zizahlangana phezulu namacingwane alishayeka ngokuzithi. Zizahlangana phezulu longizwe alishayeka ngokuzithi. Kulisa bangotamatisi banami uzolishayeka ngaqonqonqon sengishiya. Hamba ngizwe sengiwehlule, hamba utshena amabhinca kunginkinga. Wamuhle, ngikuthanda ngothando lakudala. Wose wamuhle, ngikuthanda ngothando lakudala. Sengikuthanda ngale ndlela ngoba ngasakuthanda ngayo uthando lakudala. Ngikuthanda ngale ndlela abangana ngase bakuthanda ngayo uthando lakudala. Kodwa wamuhle, ngikuthanda ngothando lakudala. Ngikuthanda ngothando lakudala. Ngikuthanda ngale ndlela ukhona athanda ngayo ubhekasini uthando lakudala. Ngikuthanda ngale ndlela ukhona athanda ngayo ubhekasini uthando lakudala. Futhi ngikuthanda ngale ndlela uma ngikuthanda ngayo ubhekasini uthando lakudala. Ngikuthanda ngezindlela wesine ngoba mina ngithanda uthando lakudala. Yes.